Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uzwakalisa ukuzethemba ngokuthi isimo esizoba sethuniza emidlalweni omlenze wesibili we-quarter final ye-CAF Champions League ne-Experience sizobe sinenhlonipho futhi singenanzondo. iSundowns inqobe ngo-1-0 emlenzeni wokuqala eLoftus Versfeld ngegoli likaPeter Shalulile. Ukuhlangana kwalamaqembu amabili kunokubaluleka okwengeziwe, hayi nje ngenxa yomugqa omncane wamaphuzu kodwa nangenxa yomlando kaCardoso neziqhwaga zaseTunisia. Phambilini uHoly Experience kunqobeni iSundowns kwandulelo amanqamu e-Champions League ngesizini edlule ngaphambi kokuhlukana neqembu ngo-October 2024. Nangaphezu kwalokuhlobana okwedlule kanye nokushuba kwesimo phakathi kwabalandeli kulandela ukungqubuzana komlenze wokuqala, uCardoso akathuki ngokuthi kungenzeka bamukeleke kabi uma sebeye eTunisia. uCardoso ukuchithile ukukhathazeka ngenkinga yabalandeli, wathi ulwazi lwakhe nabalandeli be-Experience lube luhle futhi ulindele umdlalo onothando. Ethatha ulwazi lwakhe lwangaphambili lokuqeqesha eTunisia nakwezinye izindawo ezinkulu zebhola, uCardoso ubonise intshisekelo yomdlalo. Ugcizelela ukuthi nakuba ukuqhudelana nokudlondlobala kuyingxenye yomdlalo, kodwa kumele kugxilwe ekudlaleni ngendlela efanele, ukuhloniphana nothando lwebhola. Njengoba besethubeni lokudlulela kwi-semifinal, iSundowns manje izobheka ukuvikela ithuba layo elincinyana kulo mdlalo othembisa ukuthi uzoba nomfutho, kodwa lowo uCardoso akhulula ukuthi uzokhunjula kakhulu ebholeni kunezingxabano.